Amandla esinqumo. Impilo indaba ebucayi. Izinqumo akumele sizithathe budedengu, kumele siqaphelisise. Kuyisibophezelo sethu ukuba simele imiphumela yezinqumo zethu. Nayinoma isiphi isinqumo osithathayo sithinta impilo yakho. Isinqumo sakho siphinde sikwazi ukuthinta abantu osondelene nabo. Simelwe ukwamukela umphumela wezinqumo zethu. Singavumi ukugxeka abanye abantu ngenxa yemiphumela yezinqumo zethu esiyizuzayo ngeshwa singalindele. Sinesibophezelo sokumela izinqumo zethu. Don't forget to subscribe.